Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa sibuke ivangeli lika Johannesi isahluko seshumi nanhlanu ivesi yesishiyagalolunye kuze kube ivesi yeshumi nanye. Kulo nkathi uJesu wathi kubafundi bakhe, njengoba ubaba engithanda nami ngiyanithanda, hlalani othandweni lwami. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Njengalokhu mina ngigcine imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Ngikhulumile lokhu kini ukuba ukujabula kwami kuhlale kini, ukujabula kwenu kugcwale. Thandwa zami, kunento evukayo kumina ethi izulu lithembe wena. Amazulu akwethembile. Ngibuka isihlalo sobukhosi, uNkulunkulu ehlezi esihlalweni sobukhosi, mhlambe ekhuluma nezidalwa, ekhuluma nezingelosi, ekhuluma nabacwebileyo bonke, mhlambe kuke kubizwe negama lakho. Uma discusswa izinto, mhlambe kuyavuka kumina ukuthi omubi ongisathane uyayasukume acebe kuNkulunkulu. Athi meceba uNkulunkulu ekhuluma okubi ngawe, kodwa esikwaziyo ngoba kuliqiniso. Eyosiceba Jehova, eyosiqhoshela uNkulunkulu, ethi Nkosi usibanibani umthandelani, enje. Athe suka mhlawumbe usathane abevula ama-files, engathi ufuna ukumkhumbuza uNkulunkulu. Ebese ngibuka uNkulunkulu ehleze buka, mhlambe ngibuka ingelosi zinikina amakhanda, mhlambe ngibuka abacwebileyo begebisa amakhanda, mhlambe ngibuka ingelosi yakho onikezwe yona, nayo ishona phansi ishawa uvalo. Kodwa bese ngibuka uNkulunkulu Baba athi mephenduka abuka uJesu hleze eduze kwakhe, ebese smile, bese buzwa uSathane ukuthi sengikutshele konke ngalomuntu, kungani uqhubeka umamatheke, kungani ungadinwa, kungani ungamshayi, kungani ungadeli ngakho. Ebese ethi uJesu, Baba, uyakhumbulani ukuthi uthando ngithande ngalo, lolo thandi lona lidala ukuba ngehle ngezweni lasemhlabeni, ngayothanda lesi sidalwa, kwayithina sisiphakamisayo, sayosibeka endaweni yokuthi noma sebehlulekile, kodwa thina siyazi kunento esiyibekile kuleso sidalwa engasoze yasuswa umuntu. Thandwa zami, kunento uNkulunkulu ayibekile kuwena, akekho isho yedwa namandla owisusa. Kunesigaba empilweni yakho la izulu lisukumile, lathi noma ngathiwa sekwenzakalani, kodwa wena uyohlezi uthandiwe emazulwini. Yangithinta le ukuthi izulu lithembe wena. Uyazi izulu lithemba ukuthi angeke ukhohlwe, ukuthi ehlulekeni kwakho konke, ekwenzeni kabi kwami konke, kodwa uNkulunkulu akayekanga ukungithanda. uNkulunkulu wethu ushayisana ngamahloni. Ufana noBaba esizwa ngaye evangelini lika Johannesi. Ufana noBaba othi esehlala iminyaka ewu-38 in John chapter 5, athi Nkosi, athi ngiyahlala ngiyabuka njalo
bayagquma, bayasizakala, ngiyahlala ngiyabuka njalo, kodwa enhlizweni yami ngiyazibuza ukuthi kanti kuyokwenzeka nini kumina. Enhlizweni yami ngiyahlala ngiyabuza ukuthi kanti konakalaphi kumina. Ngenzeka enhlizweni yami senginezilonda. Ngiyazibuka njengomuntu izwe eselimkhohliwe. Wakwezwe empilweni yakho uzibuza ukuthi kanti inkosi sewukhohliweni ukuthi ngisaphila. Kanti mina yami imkhuleko Nkosi ayifinyelelini kuwena. Kanti mina Nkosi kuphi lokhu okube ngangikwenzile ongadala ukuthi zikhanye izinto zabanye kodwa mina kube sebumnyameni. Bonke abafikayo kuleli ichibi bafikela kuyona lensizwa. Ithi lensizwa ngithi ngiyazama ukusondela bangidlule bajampe bangene. Mhlambe ngiyambuka lo baba ezosho ukuthi ngiyawabona mesezanyazanyiswa futhi mhlambe batshelwa yimina ukuthi nayo ingelosi seyazamazamisa. I've been in this place way too long. Sithandwa sami, have you ever gone through that experience ukuthi I've been here before? Ngiyabazi lobuhlungu. Ngiyakwazi lokuhluleka. Ngiyazazi lezi nyembezi. I've been here before. Uthi ngiyasaba Nkosi ukubuyela emuva. Ngiyasaba Nkosi ukulahlekelwa umntwana. Ngiyasaba Nkosi ukuthanda umuntu aphinda ngiphoxe. Ngiyasaba Nkosi ukuyoregister ngiphinde ngifeyile. I've been in this place before. Kulula ukulahla ithawula. Kulula unqanyula izandla uthi angisafuni ukuyilwa lempi. Kodwa uyavuka umhlabeleli athi wenhliziyo yami athi mawuhlakaniphe. Azihaqile izitha. Kodwa kwesinye isikhathi sithe esikhulu esihaqa impilo yami akusiba abantu abangaphandle kodwa imina uqobo lwami. Athi mehuba athi linda uthandaze athi ungayeki ukulwa. Khona inkonzo uNkulunkulu asibizela yona, inkonzo yokulinda, kodwa ngilinde emkhulekweni, ngilinde ngokulwa. Thandwa zami, am I still in the battle? Ngisasempini yini? Yebo izinto zingishayile. Yebo abantu bahlehlile. Yebo izinto azenzekanga as in my plans. Kodwa ungayeki ukulwa. Noma kuthiwa sengiginqile, noma ngathiwa sengilele ngomhlane, kodwa thatha isihlangu sakho nehwa lomkhonto. Athi babhule noma sewulele phansi, bahlehlise noma sewulele phansi, noma bakwenu bangakushiya, noma ozalwa nabo bangakuphendukela, noma bazalayo bangakuthuka, noma ukuthanda kunakho konke sekukushiyile, kodwa ungayeki ukulwa. Izulu lithembe wena. uNkulunkulu uyakubuka asho ukuthi umsebenzi engiwuqalile ngizakuphetha. Anoma kuthiwa ngizakuphetha ngenyembezi, noma ngameva, noma ngokugugelwa amadolo, kodwa ngizakuphetha. Namhlanje uJesu uthi njengoba uBaba engithandile nami nginithandile. Uthi uthando engilithole kuBaba uthando engikunikeza lona. Ngimbona uJesu ethi angikwazi ukukuyekelela. I cannot give up on you because ngiyakuthanda. Ngifuna ube nami. Sho njalo evangelini kaJohane chapter 14
athi la ngikhona ngifuna nawe ube khona, athi hlala kimi nami ngizohlala kuwena, athi ngifuna intokozo yakhe ichichime. Awusho njalo kuJohn chapter 10 verse 10, athi bheka ngifikile ezweni ukuze abantu bami babe nentokozo echichimayo. Ngifuna izwe lazi, ngifuna nawe wazi ukuthi awusona isehluleki. Ngifuna wazi ukuthi awusona isehluleki. Izinto ungayithola ukuthi zimile, ungazibona engathi awuyindawo, ungazibona engathi sewuyinhlekisa, sewushiwe ikwena konke, nawe sewuzizunuka, kodwa izulu lethembe wena, awusona isehluleki. Indlovukazi yezulu mayibe nathi sibusise, sivikele, sikhanyisele, sinikeze amandla negrasi elivela kuNkulunkulu Somandla oqonda konke nofuna ukusiza. Ngegama likaYise, Indodana noMoya ocwebileyo. Amen.